ngithusake lokuzofika namhlanje ukuthi kanti kunabantu abangithanda ngalolu hlobo kube kuya ngami ngabe siyaqhubeka nokuhlala kodwa-ke angisho umuntu kwamanje ngithi-ke yakhala umuzi uNkulunkulu bayesasigcinile siyofika kulo muzi ngithanda igama lakhona nje uMhlomane hayi cha Mhlomane umuntu angandibukela phansi athi Mhlomane ney'ngobo yazi ngendlela engithuze ngayo ngimthusile ngithi wayelokamba kodwa namhlanje athi hlobo kumyisa ngibonge baNazaretha ala eMshwathi uthi lisimeme simemele ebukhosini bakwagcumisa sizokwenza umsebenzi omkhulu unzima lo ngikhathele nje ngibona ngiyaphatha phela madodana zonke bamakanda nezimpanda konke nezimpunga kodwa konke nikuphethe kusale lapha emazini siyaphoqa isikhathi asefana kwesiphindele emuva kodwa konke okuhle sokushiya nani siwaba lokugcosana thina ngiyafisa-ke eManazaretha ukuthi njengoba iNkosi yakagcumisa kade siyibhabhadisa ngicela kube yinini abaNazaretha elitshengisa inhlonipho kuqala ukuze isizwe futhi ukukhula kweNkosi kukunini unwelo olude kunina nasizwe sonke kuphela iNkosi mayihlonishwa nje iyakhula kodwa yonke into noma ingonakala emhlabeni yinye into eyikhanyisa yini namaNazaretha ngiyafisa ukuthi bonke abafake izandla kulo msebenzi ingathi uNkulunkulu angabakhumbula abaphindisele kubona sekuphindaphindiwe ukuthi-ke nalabo abafuna imisebenzi uNkulunkulu abakhumbule bayithole
abafuna ukuvusa imizwa yoyise uNkulunkulu abafuna ndabalobole kakhulu. Kanye ngikwazela bona. Ngiwazela mnanga kuhleka ngiyamazi lo muntu. Sazalela lapha. Shayi. Ngiyajabula ngomsakubona. Zibe kanjani? Zibe ngomsayibona seswaleni. Hayi ngcono wena ngisaphila. Yabona ngiyanazi. Abantu bangazi le ndoda ngiyanazi no. Amen. Amen.